Alright-ke Ningizimu Afrika Mzansi kama ngosizo Sibongo ngiwakashozi uSizwe oyinkalakatha bafethu ngisuka la ngisaphumile kumhlangano engisuka kuwo umhlangano ohlanganisa ke amakhosi asemachonweni engakuveza ukuthi njengoba kulo mhlangano wamakhosi lo bengqongqoshe osamisiwe amaphoyisa ubaba ke uSenzo Mchunu unqume ukuba kuyahlangana amakhosi yasemachumini ngenhloso mhlawumbe ukuthi abachazele ukuthi yini eyenzakalayo ke odabeni oluthinta yena emva kokuthi ke emiswe uPresident Cyril Ramaphosa emva kwe-media briefing yabeke ibekwe lo ke umkhomishana ke wamaphoyisa KwaZulu Natal ke uNhlanhla uMvoka Mkhwanazi. Njengoba emisiwe uMchunu ke njengamanje usebenzisa ke i-strategy noma ke icebo noma ke isu lalo ke umongameli lapha eNingizimu Afrika Jacob Zuma lokuthi uma ngabe senkingeni anganqabi noma ngesabi ukuthi ke ayibantu abamphethe emphakathini ayeke enhlakeni efana nezenkolo aye enhlakeni efana namakhosi aye enhlakeni efana ke nomphakathi okufana ke lapha ke nezinduna ezenkosi ke emphakathini. La ke kulomhlangano sibona uSenzo Mchunu enza the very same thing ukuthi ke abikele uMchunu ophakathi enyanda yemkhonto ukuthi yini eyenzakalo empilweni yakhe njengoba sazi ukuthi usamisiwe ke kungedela futhi ithola ke i-commissioner ke ethinta lapha ke iphethwe ke lapha i-commissioner ke kaMadlanga lizoqala ngekudala ezobeke iqala ngokuthi iphenye noma ibuze imibuzo kulo ke umkhomishana ke wamaphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi. Umchunu ke namhlanje behlala namakhosi cishe amahlanu mangaphusi noma ezigodi noma ke izizwe ezinhlanu njengoba ngishilo ke ngenhloso ukuthi ke awabrief ukuthi isiphi isimo abhekene naso mhlawumbe ngakuveza ukuthi lapho khona amakhosi ahlukahlukene okubala phakathi inkosi lapha ke uvusa amadoda zimema Mchunu wasemzimkhulu izimkhulu ke ilapha ke South Coast kubeke uSiyabonga Mchunu ke usuka evukeni kubeke nenkosi ke uZwelihle Mchunu osuka ke eMpofana kubeke nomntwana oqhamuka endaweni ke yasemsinga lapha ke umntwana ke uDubandlela osuka eMsinga ke obemele ke inkosi lapha ke ungangendlovu eMchunu ke eMsinga abazanqile bathi ke kashaya sibhamu lapha ke eMsinga. So ngithi ke uMchunu usebenzisa ke le ndlela kaZuma yokuba ke alwe nezitha zakhe ngenhloso ukuthi kazivikele asazi ke ukuthi ke lokhu uchungechunge nokuchaza isimo sakhe uzophelaphi, but I can tell ukuthi ekuzwa ngaphakathi njengoba ngiphumele meeting engizwa ngaphakathi ukuthi lapho uzosuka umacingwane ahlangane futhi nabantu abafana nabaholi ke bezinkolo aphinde ahlangane futhi lapha ke nobuholi bomdabu ngaphakathi ke kwisifundazwe kaZulu Natal. We not sure exactly ukuthi uzokwenza lokhu before okanye mhlambe ngesikhathi futhi okanye yes ngosikhathi kuhleleke i-commissioner le kaMadlanga Maduze, but we know ukuthi vele sekubhekwe manje kwi-conference ye-ANC ngo-2027. So enye indlela ke lezi uMchunu asebenzisa ukuthi ke aveza amandla akhe kwisifundazwe kaZulu Natal. Ingakho ngithi usebenzisa ke amacebo namasu kaloku ke obemengameli lapha ke eNingizimu Afrika Jacob Zuma ukuthi ke aloke netha zakhe asazi ukuthi ngokuthi uzovela but engaqinisekisa ukuthi akusekho ukuhlangana kwakhe nabantu ababalekile emphakathini kusaza nabanye bahlukahlukene ukuthinta befundisi kanye nabaholi bomdabu emphakathini. Sizwe Sibongo ngokashoza. Cheers, bye.